ngila ngifuna sibheke siqonde ngqo. Amakhosi ethu ngeke azakhulume ngoba akwi-payroll yakaCokt. Ekufuze ngaba amakhosi ayakhuluma-ke manje ukuthi kahle kahle lezi zinto eziloke ziphuma kancane ekuyizona ezakho ubuntu bethu zikhishwa ngaphansi kwemvume kabani. Ungabe uhulumeni unamandla ngampela njengoba kusho uDuma na ngaphezulu kwamakhosi? Yini-ke kanti umsebenzi wamakhosi? Sothi masithi sihlobisa ondaba ezitha, sihlonipha ondaba ezitha ngesizwe sabo singaphansi kwabo, sothi sihlonipha ini? Imaphi lamandla esiwahlonipha kubona abanawo uma nabo bezoshayelwa umthetho? Undaba ezitha nje ikhona nje inkosi enelungelo lokushaya umthetho othi mina ngaphansi kwesizwe sami ngithi leyo bill ngeke izisebenze. Ikhona nje inkosi enelungelo lokuthi ithi ngaphansi kwesizwe sami ayikho indoda engashada nenye indoda. Ikhona inkosi enalowo mandla. Ikhona nje inkosi engaphumela obala njengamanje ithi yona nanku umthetho umisile esizweni sakhe. Noma amakhosi nawo asethobela umthetho kahulumeni ngenxa yokuthi umthetho kahulumeni uvikelwe i-constitution. Le constitution mzukwane ibhalwa ayengekho amakhosi ayiphethe abantu. Inqubomgomo yezwe lesikubiza nge-constitution mzukwane ibhalwa ayazange zabe khona amakhosi. I-consultation ayenziwanga emakhosini ekuyiwona phethe abantu. Ekunaloko kwagitshelwa amabhanoyi kwahanjwa kwayiwa ko-Australia, kwayiwa ko-America, kwayiwa kephi nakephi, kwahlanganiswa le constitution esinayo yabukeka iyiphepha elihle phesheya emazweni aphesheya ukuze siphile ezweni lama investors laba esibabiza ngokuthi abatshali izimali.